Igama lami liphelele, it's very short, uMdumiseni Nzimande. Awu. Full stop. Middle name? Anginiwanga ekhaya. So nje ama initials akho M Nzimande. Ubaba nje wacabanga late futhi, and it was based on his name. Angithi yena uAbraham. Wena ke wasuba ubani ke? uIsaka, uIsaac. Uma uPatience Antshula. Ngizalwa eKokstad ngo1990 ngomhla 7 May. Umndeni wakubo ma omningi use Maritzburg. Nabakuboka baba, ubaba ngithi waseBhulwa, uma wase Harding. So basuka imost yabo base Maritzburg manje, from both sides. So ngagcina kanjalo ke eMaritzburg, ngangihlala no-aunt wami uPink Intshulane. Oh, okay. Ngangihlala khona ngenza my high school from grade 10, no, grade 9 until grade 12. Oh. Cabazana. Angithi baba wahamba yokwakha eCabazana in the Eastern Cape. Ngafunda ke Upper Cabazana primary school, Upper Cabazana, junior secondary school, and then I moved to Yeoville Boys in Johannesburg. Ngafunda khona for 1 year. And then I went to metro, to high school. I went to Minerva High. Minerva High is Alexandra. Lapha emkhukhwini. Thanda ngangiyithanda kabi le nto, namanje ngisayithanda. Yini le special kangaka ngayo? I think abantu abahlala lapha, they are very banobuntu. Banobuntu. Mhlambe nale setup yokuthi umakhelwane uphuma la eminyango nangumakhelwane la. Kulula ukuthi everyone just feels like it feels like it's a family. So iyona ndawo ngempela la ingane khona ikhuliswa umphakathi. Ikhuliswa umphakathi ingane literally. Then ngabuya ngazofunda la eMaritzburg ke, from grade 9 until grade 12 eNorthbury Park. Ngangifunda Northdale esikoleni samandiya. Nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kwenzeke ngizizwe nje okhozini, and uNkulunkulu made a way for me. Wow. He made a way even though ngangiyingane and ngangingazi ukuthi ngithini. Konje le ngoma yakho uLady D ayithandayo leyathi uzoyicula mase kwehla ibhokisi. Kubo bonke. Kubo bonke oThixo. Kubo bonke. Ikhona kule album yami, but angiyifakanga on the album, izoba ku YouTube kuphela. Okay. Yes, ngiyirecordile. Wow. I think uNkulunkulu yiloko akwenza wezwa. I think abalali bazozwa nje uma siqhubeka mhlawumbe istory sami nezinto abangakazi bazizwe, babone ngempela ukuthi ngila ngikhona mhlawumbe ngoba ngakhuluma. Umsamba, siyocula masifika emngcwabeni, there was just someone on a studio, on a company, who's from Joburg, owasizwa sicula. Ubani lo? uKhubashe. Okay. Hamilton Khubashe. So sathi masifika, wavele weza kuthina, wathi, "Yazi ngine studio, ngine company, ngiyacela ukunisiza." Done, complete. Wow. And we were not even sas yabo ukubona uma usaqokelela imali uthi asizameni mhlambe sibone ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe siyo record eDurban. What I know, zamani imali nize, ngizonizolala e-studio, ni record, nilale khona, nenze yonke into khona, ni record 3 days, record abusuku nemini. Wow. Sa record, saqeda, drove back home. Done. That was the start of the journey. Wow. And the amazing thing was ukuthi uma sisuke ekhaya sisuke siyi Vision of Christ, igama le group. Mina nguDumi. Obese bizwa ke ngoDumi Mkokstad ngoba ubaba uNtanzi owayesebenza la okhozini, uNkulunkulu, yebo, uNkulunkulu nomuntu omusha, wathi enkonzweni kababa NJ Sithole, uma ngiqeda nje ukucula, wathi lo mfana ke sizombiza ngoDumi Mkokstad, ngoba angithi kwakhona umZambia nomsawa ngaleso sikhathi. Wathi siyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukuthi sinaye wethu wevangeli ozohamba etshela abantu ngoNkulunkulu, yena sizombiza ngoDumi Mkokstad. Wow. So sithe seset goal, seqediwe ukwenza ialbum, kuyadecide manje ukuthi ialbum izobizwa ngani, Vision of Christ. Ngiyingane, ngina 10, I'm not part of the meeting, but ngiyezwa. Ulalele ke. Ngiyezwa, yabo, ngibhizi ngiyidlalela la eceleni, ngiyezwa le meeting, ngibhizi kakhulunywa. And I'm sure nawe uyashaba, uyafisa ukuba ingxenye yayo, kodwa manje abantu abadala abantu bekhuluma abadala no. So ngagcina lapho, kwathiwa nje no, ialbum isizobizwa ngoDumi Mkokstad and the Vision of Christ. Yaqala lapho ke indaba, aqala lapho kuDumi Mkokstad lento engisho. Nibangaki ekhaya? Sengisama ama siblings. Siba u3, 4 nguThulani, osijoinile manje umfowethu, osijoinile phakathi, sathola ukuthi sinomunye umfowethu okhona who's part of the family. He's a motivational speaker, so siba u3, and then bese bakhona uThulani. So banomdala? Ubhuti Siphiwe, uJeff, kube uThandi, kube sekuba uNsindi, then ke mina ngiyi last born, uma uqala phezulu. Oh, okay. All right. So ni abantwana nibane. Yes. Wena wasuba last born. Ngiyi last born mina. Thi ithini le ngoma? Khona le ethi uJesu kuphela ongithandayo. Yes. KuJesu kuphela ngente ongithandayo. Kangisobhoqweni ke lapho esikoleni ke lapho. Iphike imisebenzi eminye osuyenzile, abantu osusebenzisane nabo kuyona le ndima yezomculo? Baningi kakhulu, sisi. I've been in the industry for nyaka u23 manje. Ngingabala ku Sekusasa. Ngisebenze no Hamilton Kobashi, ngasebenza no Percy Ingle, ngasebenza no Big Boy Mlangeni. Ngasebenza noMxolisi Mhlongo, ngisasebenza naye. Ngasebenza nabo Tshepo Nzimande eBula Music. O o o yo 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 yo. Baningi kakhulu. Ngasebenza Spirit of Praise, abo baba Benjamin Dube manje. I've worked with Omam Rebecca Malope, I worked with Osfiso Olundi. The list is endless. Kwakunjani kuwena ukusebenza ne legend yakho uLundi, umuntu owamuzwa emsakazweni wafisa ukuba uyena, kodwa nje wayithola futhi ususebenza naye? Kwakunjani, wawunjani umuzwa? I think uNkulunkulu wa installa kumina ukuthi uma ngifika eBula Music, do not compete, learn, funda. Ngafike ngafunda how to master the art of i performance, a stage. Ulundi was a performer. He was a great performer. Ulundi was a great Unjengayo performer. Mam Rebecca Malope. Mam Rebs was an amazing But mina ngifuna umuzwa ngalesikhathi uqala ukuhlangana noLundi. I think I yabona lanto leyo ukuthi ungabelieve, but like kube Kube ngazuthi ngathi undize ungayincinza emafini, yes. Na kube ngazuthi, but at the same time yababona labantu and bayak embrace nabo, bathi, "We are so proud of you ukuthi nawe usula as you are talented." Umuntu akuphushe stage. Ngiyakhumbula sicula, kwakune show, I think ayise Newcastle mangaphazami, sasuke sonke eGoli sihamba nge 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 ngebus, so ama artist eBula Music, i driver no put Tshepo Nzimande, abanye bahambe ngenye imoto, iband ihambe ngenye imoto. So safika ke, sahamba sonke noLundi, Kholeka, Sifiso, uZodwa. So masifika sa performa, ngangicula kuqala ke mina. So uyabona ukuthi umuntu uyamthanda, uyabukela kuyena. So mina ngafika ngenza lento uLundi ayenza e stage. Ngafika ngayiperforma lento. Mase siphuma, sesihamba, usethi uLundi, "Dumi, hayi mntanami, andiyifuni into yokuba ufike wena estage wenze izinto ezenziwa ndim estage. Do your own things. I know you look up to me, but you must do your own thing. Mntanami, uncede mna, ungenzi izinto ezenziwa ndim estage." I died. And uzoperforma kuqala, usuthatha zonke izinto, zonke izitayela zakhe. Iy'tayela zakhe. Ngangixhuma laphaya, ayi, wangishaya ngelecture, ngelecture masiphuma nje, wangishaya ngelecture Ulundi, ngaba straight. Ngamazi that day ukuthi okay, uLundi is very straightforward, he's a straightforward Wakusiza person. Kodwa uyazi wakusiza kakhulu. Kakhulu. Ilento ehlala Kakhulu, ishiwo sis. nasemsakazweni ukuthi sesinayo uDudu Khoza, samdinga omunye. Yeah, and leyanto iyakufundisa ukuthi be you. Sekukaningi ngiza nasemsakazweni, ngichaziswa, ngiexplain ezinye izinto. Ngisho ukuthi bengingalona iqiniso, but abantu into esengiyibonile, umuntu uyakholwe lokho afuna ukukukholwa. So into engcono ile engayenza ke sisi, ukuthi ngivele ngiye enkosini, ngithi, "Nkosi, if nawe you were crucified," naye washo ukuthi, "As they have crucified me, they will also crucify you." And abalwi nani, balwa nento ekunina. uNkulunkulu into afuna ukuyenza, uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza entsha sha nawe empilweni yakho. Uma kukuthi busulahla ithemba, uyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho, mina ngifuna ukukutshela namhlanje la kwindumiso ukuthi ngimbonile mina kumina. Kukhona la bengiphethwe khona i-depression mina, sisithembeka, nami sengibona ukuthi Inini? Yabo, Ngalesikhathi manje sokhuvethe lapho? Na nami sengibona ukuthi hey, lo mculo lo usungibeka at a point la khona nami sengifikelwa na imicabango yokuthi kanti ngiphilelani. Ngi ngi ngizama ukuphilisa abantu ngomculo noma ngezwe uNkulunkulu anginike lona, but ngithi uma ngithi ngivula i-social media, the same people engithi mina ngenzela bona umculo bayangishaya. uNkulunkulu wathi ke, lo mculo owenzayo akuwona wakho, owabantu, and wena wenzela uletha kumina, mina ngiphilisa abantu ngawo. So kulungile uma kuwukuthi wena uyacula, labantu abaculelayo bekushaya bona, you are receiving on the other side. Wena uyakhipha ngala, uya uNkulunkulu bese yawuthatha lo mculo uyophilisa labantu kuyinkinga abangayikhulumi ku social media zabo. Ay, ebusuku uma bengasalali, kufika inkinga zabo, babuya bahambe bayofuna ialbum kaDumi. Uma befika bathola ingoma ethi aqaqekile amaketanga, ngiphunyukile ogibeni. Leyo ngoma ngayibhala kubhlungu, sisithembeka. Angazi bangaka abantu ku social media abathi ngangikhona mfethu kade zikunetha, nami ngafika ngafaka nami kwami, Hey Nkosi. kodwa ingoma yakho yangiphilisa. Ngisho ngaphakathi ngithi lo muntu akazi ukuthi le ngoma ngayibhaliswa buhlungu engangibuzwa Ngaleso sikhathi. Abantu bekhuluma amanga, kuthiwa mina ngisuke emshade, ngisuke ehotela, ngasho umuntu ehotela ngathi ngiyoshoot music video. Into enjani leyo? Kwakubhlungu, but uNkulunkulu wanginika umyalezo ngenxa yalezo zinto, kanti ufuna ukuphilisa bona labo bantu. So ngijabulise kakhulu abalaleli bokhozi. Ngiyazi ukuthi okhozini kugcwele kakhulu amabhinca, abantu abathanda lo mculo wakithi, umaskandi, and ukubabona nabo bengena bethi, "Cha mfowethu, phela nathi uNkulunkulu siyamthanda and kunento esiyitholayo emculweni wakho, siyakuthanda nawe," ekungenze ngathoba kakhulu. Ngabona ngempela ukuthi impela abantu base South Africa bathanda umculo nje wase South Africa, hayi ukuthi umaskandi, gospel yini. Kungenze ngathoba. And also on the gospel side, bona ubaba uBenjamin Dube, bona uMam Rebecca Malope, ngabona some of the politicians beposta ialbum, ngamangala, ngareposta ngathi, "Bafethu, angisazi ngithini." Ngenze ialbum la ngithi ngiyebonga kuNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwala, but engikubonayo ukuthi abantu nabo manje khona bakutholayo bona. Ngicela ukusho into eyodwa, iyodwa nje, indawo bangangithola kuyona on YouTube. Into engiyibonile, abantu abadala babuye bangazazi lezi zinto. On YouTube ngine page ekhona, Dumi Mkokstad Official, Dumi Mkokstad Official. Fike ni subscribe khona, nizothola yonke into yami lapho, ama music video, ulomculo omusha ebenuza namhlanje ukhozini, nengoma ezingekho kwealbum engizoyikhipha kuphela ku ku YouTube. YouTube. Ngiyacela ukuthi niye khona, nifike nifollowe khona ipage lami, Dumi Mkokstad Official. Siyabonga kakhulu, Dumi. Ngiyabonga sisi. Khonze. Ngiyabonga.